Ngilinda amaphoyisa bezokwazi. Ngalana mucabanga ungadlula nini? Bona bezokwazi ukubona abantu bakho. Baningi kakhulu laba futhi. Bonakele baba. Okay bafo ngoba ngalela langa uza ngala engikucelayo bengicela ukuthi uvesane ufike kumina size kubo labantu bafo sikhulume nabo into eyodwa bafo vele kuzoba isikhashana mhlambe 5 minutes kulungile bafo okay wakithi ngoba inetwork iyahlupha ngicela ukubatshela abantu ukuthi asibonane nabo ngesonto okay wakithi network ngicela ngingenelele ophakela noJesi angithi manje mina sengibiza uphakela ngokwe-timetable yakhe uthi ucela ukuphoqa uSunday ukuthi afike la kunina uma ngabe lento enisho njengomphakathi ingenzeki la Kuma isiqoko kumakarabha amathaconsele entshembeni yile siqandule emzinyathi namhlanje lagcina khona nje inanda amawela nje ibridge kaSeme in March and March gasele lapha impela ke ingasadle inkobe zamuntu impela nje basibona impela ukuthi nje eqaleni kuxoxiwe impela kwaboniswana phakathi ukuthi cha ikhishwe impahla zakhishwa ngempela la besibona khona ke unegotiator wethu ke umfowethu obegqoke isiqoko esilihlaza impela kuyena impela ubeyibambile ingxoxo namaphoyisa phakathi kwavunyelwa nangetruck sithanda ukubonga kakhulu impela kulotsezwa isiqoko esilihlaza impela noma singasakwazanga ukuthola igama layo ukusilekelela ekutheni sikwazi ugcine sesithola nemsindo yeyingxoxo sibonga kakhulu impela kumfowethu izandla zedlula ikhanda sibonga impela nabo felibini impela kuyabonakala impela cha bebeyilwiphi impela impahla sezizaphumela eminyango impela ukugcine kuvunyelwe ukuthi kuzofika itruck impela izothatha impahla inkinga mase ifikile itruck sebizwe iMarch and March ngoba phela amaSomali bathi abanayo itruck problem ke kwaba imali ke yokukhokhela itruck ke la gcine sekudala khona ke inkinga ke impela ke impahla gcina sezisele dengwane la sefana amaphoyisa ke enza umsebenzi omkhulu wokugadala impahla suke sinamathamba impela ke la amaSomali sefuna ukubuyisela impahla phakathi la kudala la kusuke khona lezinsizwa ke impela ke nalesiqoko silihlaza nofelimtini kwafuneka manje bayolwa manje babuza ukuthi zibuyela kanjani impahla phakathi ngoba phela buvunyelwe ukuthi bayahamba labantu kodwa kwabonakala ukuthi impela isingaphezulu yodwa Philipine wasezama ukuthinta uphakela ubuthakathi othe cha uzozama uba khona ngesonto ukuthi kulungiswe udaba lapho ke amaSomali nathi awube ngasekho ngesonto asazi ke ukuthi ke kushaya isonto bekhona kuzenzakalani ngoba nje manje ubona impela umphakathi ufuna ukubabamba ngezandla impela sithi nje na ivideo ithokozeleni sasuku isixakaxaka konakala awu madoda ila insizwa samangadini nombhobho ingapheli moya ayi ziyakhala Badala
Kade kuyinywa manje sixazulelekile sekudlama isibuyelelana impahla phakathi kwesikhathi sesikhunyiwe ukuthi uma ingafiki imoto because sebenzile ubutsotsi usebenzile ubutsotsi usebenzile isiyabuyela bebethi futhi siyabuyela futhi vele sazokhishwa ikhishwa yonke ihlale ngaphandle vele iyakhishwa isitolo sakho thola ukuthi vele ayifiki isitolo ngithena sesidela ukuthi asikopharate impahla yabo ibuyela kanjani emakhaya isizophinde ikhishwa emele bambisana wekhipha bebe sizona umphathi Khale mungazovela iziphela ngeke uvele wena sizoshutha labaya uzokhuluma kuphela Siwa amaphoyisa stupid akacabangi kanjani amazi nakushona ngicela ngena abaphathi bengasithimasha thiwa nje sibekhefile amaphoyisa stupid hawu vele le nto benzayo bebevalelene le ndaba ngoba ngakhona ukuze imphathi sizosamemeza ukuthi imphathi akakhulu sekwenziwane lama-hours amangaka bevalelene ngaphakathi ngoba babhizi sebepheliwe nje sebelokho behleliwe manje ayikho into eyenziwayo kanti sithi thina kuphela singaveli Babosho babanancwadi yangapha eyanana kuyitolo ezikho emthethweni kodwa ba-protecta futhi
siyayikelelana abantu bangaphandle nje ebenibabona babekwabayeni ibhoda gate Immigration Act. Kuthiwa la amaphoyisa afunekeza ngoba mhlawumbe awawazi lo mthetho. Ngala bafundile. The citizens of South Africa have a right to determine who stay in their community regardless of legal status. Lokho asikho wrong. Lalela bridge. Ngilalela. Ngithi mina ngiyakukhumbula uthene ngushilo okhulunywa amaphoyisa. Ethi acela wona ukuthi ahlangane nomphakathi la kusasa ngo10. Lempahla ngo12 izobe ingasekho. Ngoba enzani athi amaphoyisa umuntu obehamba ophumela eyolanda truck usevala amafoni.
kodwa unacela ukuyinikela ukuthi kusasa le mpahla kushaya u-12 ingasekho ngoba manje okusho khona abanayo plan abazokwenza abayenze manje lamaphoyisa lawo siyawazi futhi nawo phezulu mina nginesitolo nginesitolo mina khona iPakistan ngala kade siwavalele ama-Pakistan kwekhona amaphoyisa amanye akhona futhi nala aqoqa impahla siqoqa impahla afake etragini okusho ukuthi lento ekhulunywa abuyile manje yamanga manje abuyile lawo ama-Pakistan akhe esahambi kahle abuya ngosuku la afaka amakamera manje umthetho nje futhi umthetho sesiyobhalisela Fakela umthakathi lo ngimfonelayo uthi ngicela senzeni i-video call khona ezobona ukuthi ngaphandle ahamba abantu bawulanda i-truck alifiki kuze kuzoba manje umphakathi usisola yonke into la sengithi mina le ingaphezu kwami ngicela bafo ungenelele ukuthi ungayenza kanjani isemthebheni la lendawo kwasona nawe ebusuku ngalana mucabanga ungadlula nini bona bezokwazi ukubona abantu bakho baningi kakhulu la bafo bonakele bafo okay bafo ngoba ngalela langa uza ngala engikucelayo bengicela ukuthi uvesane ufike kumina size kubo labantu bafo sikhulume nabo into eyodwa bafo vele kuzoba isikhashana mhlambe 5 minutes kulungile bafo okay wakithi ngoba inetwork iyahlupha ngicela ukubatshela abantu ukuthi asibonane nabo ngesonto okay wakithi network
Kusho nethi. So bafowethu la uphakela lo ngikhuluma naye uthi uma ngabe amaphoyisa kusasa kushawutwe nabantu besakhona la kule store ucela ukuza la kaSeme ngesonto uvele ngesonto uphakela ngithi le timetable uphakela uze ebuteni ngesonto uze ebuteni so into ithi uma yena usho yena mina nina njalo nomphakathi asibe isinqumo engizonithathela sona noma yini enisho noma yini eniyenzayo niyenze njalo nomphakathi ngoba vele kade navumelana yabo akukho futhi la enginikhuza khona engikushoyo manje futhi ngicela ukukhuluma senta sami engikushoyo uma lento enivumelana ngayo ilungile noma ngabe enivumelana ngayo i-right kodwa njengoba bona bathemthina bacela ngenelele ophakela noJesse angithi manje mina sengibiza uphakela ngokwe-timetable yakhe uthi ucela ukuphoqa uSunday ukuthi afike la kunina uma ngabe lento enisho njengomphakathi ingenzeki la okay mina ngasakwenzayo akukho laba bahambe manje manje zethu ziyaphela emaphakatheni ngokwakho yini esodayo Ite mina wena. Ukukhuluma ukwamukhuluma ngiyakhuluma nangakhulumi ngiyayo so uma ngabe ngingabi kufanele into mayengibisa kufanele ngibikele umuntu omdala uma ngabe umuntu omdala kunami ethi uma ngabe ethi amaphoyisa usha u12 empahla ngasekho uma ngabe usha u12 empahla ngekho yena ngesonto uzozala okusho ukuthi i-timetable yakhe noma ngamthini kodwa yena uzozala akekho umuntu ozodayisa lana akekho umuntu ozodayisa lana Kululimo ukuthi bayisapha njengoba mina ngichaza ukuthi kuyimanje icontainer ade sivalile phezulu isivuliwe ukubuza nje ukuthi kuzokwenzeka yema ubuzela wena into yakho mina okay bafema mina yini engayenza ekudlulise mina ngoba ngifikile la ngakhuluma la bonke ukukhuluma engikwazi sivumelwe uphika le mpahla izabaphandle ushawuphile la finish mina ngokwami ngiyangibhakaza ngiyabuya kodwa ukwenza amaphoyisa angikwazi thina makuthinga nomthetho yini ngizothimba bengithi siqale yini ongayenzela umuntu abe right home ngoba kuyaphoqa ukuthi kushuthi noma ngafika uphakela la wena bakuzobusa nje nobani uzobe sanje cause uma ngabe uphakele efika uzotshela yena wena bafo kune container lapha ngasekhaya ayivaliwe uzobe sewuya naye khona nami ngizobe ngikhona yini lesi wrong lenze vulo niyamazi uvumo ziningi indawo ubonile wadilethwa namhlanje bamkwethu noma ngabe ubani okunikeza inkinga biza uvumo leduze sikhaya emkhabela namanje ulapha emkhabela noma ubani okunikeza inkinga noma ngathi protection fee noma ngathi yini bafethi ya ngicela la ngoba ubafo ufele emntwini usenento ethi
ngoba inkinga enkulu amaphoyisa asemthethweni. So njengamanje noma kuzoza uphele uphakele ngesonto icathi i-way forward uzosikhiphela ukuthi ithini ngoba kucathi enanda sinenkinga. Akayeke ba. Akayeke ngithi. Let's